Hello everyone, uRace lakho luhamba kahle. Namhlanje nginiphathele izindaba ezithinta uPenny Ntuli. Siyamazi-ke sonke ukuthi uPenny Ntuli-ke akakwazi ukufihla indaba uyibeka njengoba injalo uyibeka ngembaba. Siyakhumbula sonke-ke eveza eyamahlazo ukuthi eminye yemsakazo ibimkhokhela amakinati. Kulokhu uqhamuke nokuhlukile-ke egxeka abantu besifazane esidlangalaleni. Ukuthi abantu besifazane uma bejola bajolela imali, abajoli ngoba umuntu bemthanda. Uze walibeka nangembaba ukuthi mawukuthi imali ayikho kulowo mjolo, nemizwa yomuntu wesifazane nayo ivezana iphele kulowo mjolo. Egxeka-ke batshela ukuthi bayimbewu embi ethanda imali. Asizizwele-ke yena-ke uPenny Ntuli-ke etshela-ke bona-ke abantu besifazane ukuthi bayimbewu embi. Mawukuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ngaphela uzophuthele amavidiyo afana nalawo ashone khona-ke. Nina niyimbewu embi ephelelwa ama-feelings mincishwe imali. Simzwile-ke uPenny Ntuli-ke esho ukuthi abantu besifazane-ke bayimbewu embi ephelelwa imizwa uma sekuphela imali. Okusho kona ukuthi abantu besifazane kufanele bagawule babheke uma ukuthi lento sizibona nawumuntu wesifazane ukuthi ayisi phambili ngoba uthando luwuthando ngothando, hhayi ukuthi uthando luwuthando ngemali. Njengoba kusho yena kumuntu wesifazane ukuthi abahlukane nalo mkhuba wabo obhedayo. Ingakho-ke nemishado ingesamningi manje ngoba abantu besifazane abasathandi ngoba bethanda umuntu, sebethanda imali isikhathi samanje. Siphinde futhi sibone nama-divorce emaningi ngoba kusuke sekuvela-ke phela lapho ukuthi abangenanga othandweni ngoba bethanda umuntu kodwa basuke bengene ngenxa yemali. Okuyikona-ke lokho-ke okumosha izwe-ke. But-ke siyivala lana-ke ividiyo namhlanje siyibeka ungqi. I really hope uzoyinjoyile ividiyo namhlanje. If you enjoyed, make sure to smash the like button, uphinde usmash the subscribe button, and also comment down below umbono wakho ngalolu daba. And mina-ke will see you in the next video. Bye.